ngisalta nawe. Ningzim Afrika thokozani sanibonani dumelang absheni endalo. Inyanga yompedi uCaptain izinyanga. Aw madoda lelanga livela khona kaMkhuloti. The king of Juju, uCaptain izinyanga, umkhulu wesizwe. Ngibatla ngikuthi ngwaneso. Nginyanga enkulu yaseGoli. Omunye angasho athi inyanga ikhona eGoli, akunanyanga la eGoli. Akunanyanga eGoli, akunanyanga eSoweto, akunanyanga kuphi. Inyanga the most prominent, the most active inyanga la eGoli imina. Ngibambe iGoli, ngibambe iNorthwest, ngibambe Eastern Cape, ngibambe Northern Cape, ngibambe iRustenburg, imina nyanga ekuthi ngisiza abantu kuzo zonke lezi ndawo lezo. Batla ngikuhle. Namhlanje ngithi kuwena, ngulethela uphondo lwegambling, uphondo lwegembula, uphondo lokwenza imali, uphondo lwecasino, uphondo lokuphakama, uphondo into zakho ziyenzeke. Batla mamele. Futhi ngizwe kahle. Lolu phondo uma ulisebenzisa umuntu ogembulayo. Yebo mkhulu, yebo nyanga yami. Khuluma oti. Ngifuna ngizwe kahle. Khuphuka mkhulu. Lolu phondo uma ngusebenza ngalo, uba nalo ulibeka endlini. Uma ulibeka endlini, uma uhamba uyogembula ku casino ku Hollywood kuphi uyalitshela. Yebo mkhulu sesiyahamba manje. Hamba nami ungasala ekhaya. Wongilandela ogembula nami. Uyokwenza ukufuna ukuthi kwenzeke. Lolu phondo uma uza kumina ngiyakwenzela lona. Lolu phondo uma uhamba uyogembula uyalitshela ukuthi ufuna ukwenzele ini. Lolu phondo ukhuluma nalo bese uyalitshela ukuthi yebo mkhulu ngihamba nawo manje. Siyahamba siyogembula. Awuhambe nami siyokwenza imali. Awuhambe nami into ziyokwenzeka. Awuhambe nami siyobuya nemali. Awuhambe nami ubunyanga buyophakama. Awuhambe nami imali yophakama. Uma uyinyanga uyalitshela ubunyanga buyophakama. Ubuprofeti buyophakama. Uphondo hamba nalo. Njengoba kuyimanje imali ziyophakama ekhaya. Izindlu ngiyozakha, umuzi uyophakama, into zami ziyophakama, imali yoba khona ekhaya. Uma kuyikuthi ugembula so that ukwazi ukuthi ubuild something, uyalitshela ukuthi asambe mkhulu uyongilandela imali. Uma sibuya ngizokwazi ukuphakamisa ikhaya lenu, umuzi kaMkhulu uyophakama. Isibanye okwazi ngiyakha isibaya, nginakhela imizi yenu. Lolu phondo uma uhamba uyalitshela. Umali nje ngifuna ngizwe kahle libiza imali engange 15,000 rand. Amaphondo ami amakhulu. Lawa akusamaphondo, akusiphondo elufaka la entanyeni anyokuzwa uhambe ngalento le, uthi uhamba ngalento le uyogembula ngayo cha. Kunamaphondo afaka la entanyeni abiza imali engange 6,000 rand. Lana sikhuluma ngophondo olukhulu. La kuhlala indoda la, kuhlala into ekhulumayo la, kuhlala into ethathayo. Umuhambo uye casino, umuhambo uye gembula, umuhambo uye lana kuhlala indoda ethathayo. Akuhlali nje into nje ethule la. La kuhlala indoda ethathayo ekhulumayo. Ekwazi ukuba nemali ukuthi imali iziveze imali ibe khona. Ngithe wena ngiseMondio. La ngikhona ngisebenzela abantu eMondio. Angisebenzeli abantu emaflatini, angisebenzeli abantu kuphi eJohannesburg CBD. La kona uma umuntu engihlasela ngamanga nani kube ukuthi ama landlords avuma lawo manyala lawo. Ngisebenzela abantu ekhaya eMondio. Ila ngikhona. La ngisebenzela abantu khona. Ngisebenzela abantu ekhaya eMondio. Mondio Johannesburg ila ngikhona. Musa Southgate nje kuseduze kakhulu. Okhululeka sitha sami, yebona manje ngisasekhona. Okhululeka sitha sami, yebona manje ngisasekhona. Okhululeka sitha sami, wona manje ngisasekhona. Okhululeka sitha sami, wona manje ngisasekhona. Yebo le mali sasekhona. Awe oyongiqeda kimi iqala phuzulu wandle icela icede. Uma ngakwenzi lokho hawu kuyafana madoda. Lolu phondo ngifuna ukize kahle mntaka baba. Uma uzela ka uthi uzolanda, uyalanda luphondo uma ulandile asidlali la. Lana sidlala isikhuluma into eqiniso. Uma uzela sihlaba inkukhu emhlophe. Le nkukhu emhlophe uma sihlaba
sithi kuwena akuhambe yonke into yoba mhlophe phezulu impilo yakho. Yonke into ayihambe iyokhanya. Yonke into ayihambe iyovuleka. Uma lenkukhu sihlaba sithi kuwena kukhanya yonke into. Uma lento lesilungisa into yakho sithi kuwena lenkukhu le ayihambe kube iyokwenza ukuthi ube indumandumane phezulu kwemali. Uma leluphondo sulikhipha la ekhaya siyahlaba inkukhu bese siyayitshela ukuthi nayi impilo yomuntu sifuna ibe njena kanti sihlaba inkukhu yini na. Sihlaba inkukhu njalo eyiqhude kanjalo kakhulu. Sihlaba iqhude kanjalo kakhulu, iqhude elimhlophe hayi iqhude lasemakhaya. Kuze impilo yakho yokwazi kanjalo uhamba kakhulu nobufika ube umuntu ukuthi imali iba khona kanjalo. Kube ukuthi kanjalo kakhulu sekuyasheza njalo kakhulu makushintsha impilo yakho, kube ukuthi nawe usuba nemali njalo. Kube ukuthi njalo usuyaphakama, usuba indumandumane ngeimoto, usuba indumandumane ngemizi. Uyazi kube ukuthi noma kuthiwa la uhlala khona kube ukuthi makubuka umuzi wakho kubuka nomuzi omuhle kanjalo. Mina umufike ekhaya kithi la ngizala khona kama wami, kulo mgaqo loyo uma ubuka iyona ndlu enhle. Uma ufike ekhaya kagogo uzala uma la ngakhwela khona mina, uma ufika khona iwona muzi omuhle kulo mgaqo loyo. Uma ufika kwami la mina ngihlala khona, ngikhuluma kanjalo kakhulu emaplotini emaplazini emiyathona. Uma ufika khona umuzi wami onomuhle udlula wonke abantu. Uma ufika la ngisebenzela khona abantu isigodlweni sami, isigodlo esihle, umuzi omuhle ukuthi awukho umuzi ofana nawo. Manje nawe kuyoba njalo phezulu impilo kanjalo kakhulu ngoba uzabe usunemali njalo kakhulu. Uzabe usunemali, imali isingena phezulu impilo yakho. Usumuntu ukuthi izinto ziyenzeka phezulu impilo yakho. Ungabe usalo kuhamba lokuya ukuthi uyafuna ufuna into yokusiza. Na inyanga enkulu yaseGoli, na uyakhuluma umkhulu oti. Yebo uyakhuluma umkhulu wesizwe, ngumkhulu wesizwe ngindumandumane yadume esizweni. Nginyanga enkulu yaseGoli bana, ke moroke ka sebele, ke ne sapula nenkapaneng. Gape nna ke motho wa Ramaru. Pula ina nenkapaneng. Thanda abantu ungathandi bani. Manje ngithi kuwena kulonyaka lo imali khona. Last year ngathi nina imali ayikho. This year wena umuntu ozothwala kawuti ngithi imali khona. This year wena umuntu ozophakanyiswa ngiyaprofita futhi ngithi kuwena imali khona. Last year imali yayingekho imali ezweni laseNingizimu Afrika. Imali yayingekho kodwa kulonyaka lona ngithi imali khona bo. Kulonyaka lona ngithi mina imali khona emuzolanda izinto zakho. Mina ngithi imali khona yebo kulonyaka lona ngithi mina imali khona. Lamaphondo enginawo ka 15,000 ayahluka. Nginophondo lunye oyikuthi libiza imali engange 15,000. Lolo phondo luphondo ukuthi uma umuntu uthi mina Dr. uthi ngumuntu oyikuthi ngifuna ukuthi ngihole kabili emsebenzini. Lolu phondo uma unalo into yenza uba nekhadi. Leli khadi lakho usimane ulifanga phakathi ephondweni, ubiza amagama amaboss akho, ubiza amagama wamaboss akho. Uma ubiza amagama amaboss akho, ngifuna ngizwe kahle, ubiza amagama wamaboss wakho. Lama boss wakho akwazi ukuthi akholise kabili. Lama boss wakho akwazi ukuthi akholise kabili ayophapha makudala. Akusiwona nga KFC la kumina. Asilaka akusiwona nga KFC, akusikona nje lana kwa McDonald's akudlalwa la. This is not the bold and the beautiful. Ubunyanga lopho. This is not the bold and the beautiful. Ubunyanga lopho. Niyabumosha ubunyanga ngalamasimbi social media. Nisimani ukukhuluma kanje ngenyanga, abantu abasenathemba enyangeni. Kanti imithi khona iyasebenza. Kuyimanje ngisohamba ngiyahamba. Ngiyahamba kuyimanje. Ngiyahamba manje. Ngiqonde Australia. Ngiyobona ama-aboriginals people. Banomuthi labantu bawuphethe. Into yakhona ngizwele. Banomuthi. Ngiyogibela i-flight more than 11 hours. Uma ngiyobona labantu laba. Bayokwazi banginikeze lento. Ngizwile ngalento ngiyahamba. Kodwa kuyimanje ngithi kuwena, wena umuntu ukuthi uyagembula. Uma uphuma ekhaya, lolu phondo uphuma nalo. Ulitshele ukuthi mkhulu sesiyahamba. Kehlela mahle sesiyahamba manje. Asambe solanda imali. Asambe siyokwenza izinto azenzeke.
uyalitshela uphondo ukuthi sesiyahamba manje, asihambe siyokwenza ukuthi izinto aziyenzeke. Uzabe usubuya nayo le mali le, uzabe usuyabamba kumakhasino wakho, uzabe usuyabamba kuma-lottery games wakho. Lolu phondo alukhethi, ubheja ilotho, ubheja ini, nayi impande, nayi impande, nayi impande. Oh mpande mpande, mpande mpande yami, ah mpande mpande, oh mpande mpande yami, oh mpande mpande, oh mpande mpande yami, ah mpande mpande, mpande mpande yami, oh mpande mpande, ye mpande mpande yami, oh mpande mpande, oh mpande mpande yami, yebo ngikhalela imali, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela umuzi, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela imoto, yebo mpande mpande yami, yebo mpande mpande, yebo mpande mpande yami, yebo mpande mpande, mpande mpande yami, aye mpande, aye mpande, aye mpande mpande, yebo mpande mpande yami, yebo mpande mpande, yebo mpande mpande yami, yebo mpande mpande, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela imali, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela inyuku, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela insanga, yebo nsanga nsanga yo, yebo mpande mpande, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela inyuku, yebo mpande mpande yami, yebo ngikhalela imoto, yebo mpande mpande yami. Uzabe usuyaqoba lamafutha ala ephondweni, qoba izandla zakho, qoba umzimba wakho. Uyasho ukuthi mkhulu sesihamba ke manje, sesihamba mkhulu, sesihamba khehla lamakhehla, yebo sesiya lapha ekhasino, yebo sesiyolanda imali, yebo sengiyobheja ilotho, yebo sengifuna imali. Umkhulu uzabe sekwenzela lokho. Ufuna ukuhola kabili, siyakwenzela uphondo, siyakwenzela uphondo. Uma ufuna ukuhola kabili, ikhampani yakho bakudabule bakubhadale ka2, bayophapha ama next of next year ukuthi we have been paying this person 2 times. Wena imali mingena withdraw imali, imali mingena withdraw imali. Yaka lento le ukuthi hey yangena imali mkhulu ngayisaba, ngathi usars, hey mkhulu ngathi kuyoba nzima. Uma imali ingena withdraw imali, withdraw imali, thatha imali udle, thatha imali udle, khulisa abantwana, khulisa abantwana. Indaba nje isekutheni kumele ujabulise abantwana bakho, kumele nje ujabulise abantwana bakho. Ha, igubhu la ekhazi khona ezemali, nginesigubhu la sesidawana, sandawana oil namandla kabi. Ngiyakwenzela isigubhu sesandawana for ibusiness, udume uye phezulu, udume uyazube nemali uphakame. Amanamba avela ku screen, amanamba amavela ku screen. Ungangishayela i-call back, ungangibhazi futhi ungenayo le mali ungafoni. Uma unemali fona, uma unemali kuyimanje ngibhalele, uma unemali ngiWhatsApp, ngiyakutshela ukuthi le phondo bizimali ngangi 15,000. Ungathi mkhulu anginamali, wena onemali fona njengamanje ngikwenzele lento ukwazi ukuthi uphakame. Kulonyaka lo ngisebenza ngabantu abathi bafuna into zabo zenzeke, angisebenzi ngomuntu mina odlalayo. Appointment yami ubhuka is 2,000 rand, uyabhuka ngemali ngangi 2,000 rand, uzongibona eMondio. Ngiyaphinda futhi uzongibona eMondio, ila ngikhona. Ngithokozile umkhuloti nyanga yompeti. Amanamba amavela ku screen, ungashayela i-call back, ungazuni ungishayela i-call back, phone amanamba avela ku screen, ayavela amanamba, ngifonele makhosi. Consulta nawe.